Le nto ibhaliwe, yabhalwa ubabamkhulu. Ubani onokuyishintsha? Kodwa imali impande yesona. Wayesho ubaba ongizalayo. Athi kwesiqhamuka amadoda athi sathi ibopha lento. Bopha lento ubuyishile esihlalweni sakho. Esambe sengihleli kusona mina. Ngeke nginitshele iqiniso. Yabona lesihlahla. Sike sahlala umkhulilanga. Isihlalo ekuyisona futhi leso. Kwathi mayisuka umkhulilanga kwahla inyanga yezulu. Mayisuka inyanga yezulu kulesihlalo sona lesi yiso lesi. Nkosi yamakhosi. Akekho omunye ngaphandle kwakho. Kwasekuhlala uthini? Angilibizi noma kanjani ubaba wami lo. Wase ubaba engiphathisa nje umuntu ongathi manje enganakwa. Owayebona owayengibeka phezulu engithengela into ephezulu. Ngaba ngikho la. Kodwa uSathane hawu ngamnqoba kudala.